أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بلغ ما أنزل إليك من ربك صدق الله العظيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Tshela abantu umlayezo ovela kumdali wakho. Lo mlayezo esinika wona awuphumi kithi bafowethu kodwa uphuma kumdali. Bafowethu ngiumZulu phaqa. Ngiushandu kaNdaba. Ngusontshikase. Umthiya ngenkomo abafokazana bethiya ngamahlahla. Ngiushando wakha ngomqangabhodo abafokazana bakha ngotshani. Ngumavungama. Ngumagizagiza. Ngumakhabalithuli. Ngumakhaba nothuli. Ngushando oyikhumbula amagwala. Ngushando owaphakela inyoni zase zimbonga zithi chiyo chiyo. Ngushando wagqoka ingubo yesikhumba kuqala. Bafowethu ngabonga ngingaqedi. Seningizuleke nani ukuthi angiyena umfokazana. Ngushando wakha ngomqangabhodo abafokazana bakha ngotshani. Seningizwileke. Ngithike bafowethu lento le engiyenza la. Ngiyazi ukuthi ngeke yehle kamnandi kwabanye abantu. Kodwa sekufike isikhathi manje. Sidlaliwe kwanele. U2000 years weminyaka akuwona umdlalo bafowethu. Sidlaliwe kwanele. Kudlaliwe ngezwe laseAfrika, kudlaliwe ngomhlaba wonke kwanele. Isikhathi manje sokuthi amaqiniso avele. Ingake ethi umdali isikhathi sokumani manje nibatshela abantu amaqiniso njengoba enjalo. Uma leliqiniso engizokutshela lona uzolizwa limnandi, uzoligwinya uhambe nami. Uma leliqiniso engizokutshela lona libaba, uzolikhafula ulithimise wena wabona umuntu ekhafula isikhwehlela noma ekhafula amathe noma elahla amafinyila. Kukuwe ngane yakwethu, kukuwe mntana sekhaya. Kodwa mina ngizokutshela iqiniso njengoba linjalo. Isikhathi samaqiniso manje. Hluphekile indle eminyama, bahluphekile abantu bakithi. Sikhona sibuka. Basithathile abazali bethu bathi asihambe sesikolweni. Safika esikolweni bafike basifunza lokho abasifunza kona. Esithe sebesifunzile zavuleka ingqondo. Sabona ukuthi lento eyayikhulunywa uFerwood kusho ukuthi ngelinye ilanga kufanele ifezeke lento eyakhulunywa uFerwood. Uthi uFerwood mawufuna ukuthatha umuntu omnyama umcindezele, uthatha ingqondo yakho uyivalele ebhodleleni. Thatha ulwazi oluzomhlakaniphisa, ulifake encwadini bese ufake library. La gcina khona incwadi, emtapeni wencwadi, ulifake khona ulwazi, ulifake lapha eshelfini, bese umnika utshwala, bese umtshela ukuthi akalale namantombazana noma akalale nabafana. Umvulele umtshela ukuthi lokho kuvumelekile, ku right ukuthi akwenze. Uzombona umuntu omnyama, uzokhona ukuthi umbambe, umcontrol, umgcine, umvalele entendini esandla sakho, wenze noma yini oyithandayo ngaye. Namhlanje sithi kwanele ma-Afrika mahle, kwanele isikhathi samaqiniso manje. Olizwile, ongalizwanga akalizwanga. Ngiyabonga.